Sibonile laphana na umcimbi impucuzeko iyeza and abantu bayakhala kakhulu ubonakala ukuthi list awukho kwi list ephumile kuthini ukuphawula kwakho njengoba unabalandeli abangaka ngokungabibikho kwi list empucuzeko. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ungiphethe umthandeni umfoko amanqele la uzivakashele emcimbini obubaleke kakhulu ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emthandeni mfethu. Kunjani kuze mpembu? Siyaphila mfethu. Awubingelele abantu abakubukele khona lapha kwiZwide Media TV. Mfethu siyanibingelela kwiZwide Media. Ngibingelelwa umshophi enkani kwaba nenkani indaba ephika amabatha sebesula amadevana. Yimina lo. Mfethu namhlanje la kwelakithi ejozini kunabantu abadala kunesifundo kakhulu nawe ube ingcenye yezinsizwa ezihlangene ngabe kusho ukuthini lokho ke njengoba wena iciko lika maskandeli phezulu elithela abakhona kulomcimbi namhlanje. Kusho lukhulu kakhulu kumina lokho bakusho ukuthi ngiyindoda nje okokuqala lokho ngoba bekuhlangana amadoda lapho ubonile ngithi yeah kuhlangana amadoda kusho ukuthi ngiyindoda okokuqala lokho yabo so ke besodingida ngezinye izinto ezibalekile lento le yokuwela komaceceke bethu becross iborder bengaliya asayithandi la sikuthandi ke lokho ke uyabona ngala abakhona amaceceke abakhona abafana nethwele mbongolo nathi ngapha ngoba singapha nje sinomaceceke bethu bafowethu angaba ngiswana uyabona so yilokho nje bafowethu abanye abafowethu basuka beyawukhendla khona ngaliya beshiya inyanga zala so iyona guga banalo nabo ngaliya so manje lento kugebengu lobo mjalo asibidingi nanokuthi ke siqhuquzela ukuthi insizwa ivuke ziyosebenza kungando oqhwayelahle uyabo oqhwayelahle mfowethu ngoba kunjalo ya mfethu siphumeke kancane sibonile laphana na umcimbi impucuzeko iyeza and abantu bayakhala kakhulu ubonakala ukuthi list awukho kwi list ephumile kuthini ukuphawula kwakho njengoba unabalandeli abangaka ngokungabibikho kwi list empucuzeko. Mfowethu njengoba nje ngilapha ngizosebenza uyabo nakusasa ngizobe ngisebenza nangelinye ilanga ngizobe ngisebenza awukho kumcimbi engakathi ngisebenza kuwo namhlanje kwasa ngasasa ngathenga imoto uyabo uyabona imisebenzi yonke engisebenzayo nemicimbi engihamba kuyona nengisebenza kuyona ngihola nje ngenane engihola ngalo kube lokho nalo umpucuzeko oyichazayo ngicathi nayo ngeminye imicimbi ifana nayo imicimbi so angazi ukuthi special ngani kangaka ukuthi ungangibuza ngayo uyabo okudlula yini ungangibuzi ngemvunge mhlawumbe okungcono ubuze ngemvunge noma ungibuza ngonqokotho noma ungibuza ngogcwalisa imabhida izinto engizaziyo engiyi-ownayo uyabo manje lo ngibuza ngakho nje yabo no mfethu hayi choice yakho mfethu ke abalandeli bakho uzizwa unjani ngabalandeli bakho abafisa ukubona lapha kwempucuzeko njengoba ungekho. Okay abalandeli bami nginalo uhlelo lokuthi ngibavakashele ngibabone ngixhumane nezinduna zabo lapha bakhona okokuqala okwesibili ngiyaqashwa mina all over the world yabo so abadinga ukuthi beze bekhipha imali beyongibukela eThekwini ekubeni ngila ejozini angithi ngiyangibona amabhemu namhlanje so fanele nize nikhoste imali hambe niyothenga amathikithi niyongibukela eThekwini kanti bakhona abaseThekwini bangithanda yonke indawo bayekela abaseThekwini ngizama ukubampintsha nakhona manje ngiyosebenza khona ngiyofica khona nothi ukuthi lokho ngigibela ngikhipha imali la ekubeni ngiqashwa nangakini angithi yabona so yilokho nje bafowethu okubalekile abalandeli ngiyabathanda kakhulu futhi ngiyofa la abafa khona uyabo izinto eziningi inqumo eningi ngiyithatha ngenxa ukuthi ngivikela bona nesithunzi sami ngoba isithunzi sami isithunzi sabo ngivikela bona ngivikela nami uqobo ngiyabathanda kakhulu abantu ngicela ukuthi behlale emakhaya belinde izwi lami ukuthi ngiyophefumula nini la ngiyophefumula khona okwamanje ngisebhizi kakhulu ngiyaqashwa left ngangilali angizwe nje futhi ngiyahoshoza ngohoshozile ngoba ngakho ukuthi angilali ngiyasebenza so bafowethu abalandeli abalinde mina izwi lami ukuthi ngithini ngiyabathanda kakhulu emakhaya futhi ngabafela mina bayazi nabo. Sibonga kakhulu mfethu sesivala nje nawo umbuzo wokugcina sibonile bekukuhle ngeweekend emdletsheni abantu bephelele kumdlalo omuhle kakhulu yini esingayilindele kumthandeni njengamanje kusukela manje kuya phambili. Mfowethu izinto kamthandeni ayimenyezela ngoba manje kunamapheshi amapheshi yabo ahambe ezimatanisa nomthandeni so ayimenyezela ubonakala uzwa ngesiqi nje uzwa ngetshe njengenyoni ukuthi qhi wafa amachwele.